wonke ama-de facto Satanist, ama-government employees, wonke umuntu okholelwa kuhulumeni. Awusibuke lesi sithombe, izinto ezenziwa ubabwenu lo yena imkhonzayo, wena uzothi mina hayi angisebenzi ka-SAPS, mina ngihlangene namaphoyisa. Konke kufola under one umbrella and one rulership. Lokho kusho ukuthi nonke nibuswa nge-energy efanayo, ngenhloso eyodwa, ukukontrola abantu, kodwa-ke okukhulu kakhulu ukususa abantu emalungelweni abo abawanikeziwe ngokwendalo. Bese kuba khona-ke nalezi ezinye izinto-ke abazenzayo ezihlukumeza abantu vele kule ndawo, abacabanga ukuthi hayi vele ngoba le mali engiyiholayo nginikezwe uhulumeni kufanele ukuthi ngiyikhokhe intela. Awukhethi ukuthi uyayikhokha yini intela, uyaphoqwa, okusho ukuthi kusetshenziswa i-force. Uma ungafuni uyaboshwa. Kodwa-ke si-stuck kuleyo nto, ni-stuck kuleyo nto ngoba uma uyisigqila uvumela yonke into ekufanele ukuthi uyenze ngokushiwo umqashi wakho. Kubalulekile ukuthi siqonde ukuthi noma ngabe uhulumeni uwenzani, uma nje kuviolate noma kuhlukumezwe ilungelo lakho olunikeziwe ngokwendalo, njengalo muntu lo oharaswa amaphoyisa kwisiteleka, lo muntu ngokomthetho wendalo unalo ilungelo lokuzivikela ngoku-applya i-force, ngoba amaphoyisa a-applya i-violence kuyona. I-force ayikho yimbi. Ngenza isibonelo se-boxing. I-sport se-boxing sisebenzisa i-force ngoba labo bantu besuke bevumile ukuthi mina ngizohamba ngiyolwa, futhi inhloso yokuthi bebeseringini akukona ukuthi babulalane, okusho ukuthi ayikho i-violence kuleso sport. Noma-ke abantu abaningi bezothi hayi i-boxing it's a violent sport. Cha, i-boxing ayisona i-sport esi-violent. I-sport abantu ababili abakhethile ukuthi mina ngizozwa ngizizwe amandla kanye nalo, futhi inhloso akukona ukuthi babulalane ebeze befe. Bese kufana nane-wrestling, nayo akuyona i-sport esi-violent. Kodwa-ke into eyenziwa kakhulu uhulumeni usebenzisa i-violence ey'ntweni ey'ningi. Kodwa wena muntu uhleli la ukhona, uyasaba, usekhoneni, ucabanga ukuthi ayikho into ongayenza ngoba wena awunawo lawo mandla, uhulumeni kuphela onamandla. Kuqonde lokho, kususa engqondweni yakho ukuthi wena u-powerless ngaleyo ndlela. Unalo ilungelo, umthetho wendalo uyakuvumela ukuthi isebenzise i-force uma ilungelo lakho ngokomthetho wendalo lihlukunyezwa. Njengoba abantu abaningi endaweni eziningi sezaqoqwa zaphela ibhamu. Abantu abazi ukuthi iqoqelwane ibhamu. Ziqoqela ukuthi abantu noma i-society ibe weak. Sekusele thina konomusa basemsinga abangayihambisile okoqhwasha babo. Ngoba siyazi ukuthi uma kwenzeka noma yini kufanele ngikwazi ukuyivikela, ngoba ilungelo lami ngokomthetho wendalo ukuthi ngikwazi ukuyivikela uma kukhona umuntu ofuna ukungihlukumeza. Kanti uma ungenaso isibhamu uzoyivikela ngani? Makathiwa nje manje kwenzeka into empilweni yakho, yini onayo ongayivikela ngayo? Yini ongaba nayo uku-applya the masculine or the masculine principle of self-defense? Uma umuntu kakhulukazi uzoba streetwise spiritually, uzoba ne-streetwise spirituality, as-apply empilweni yakhe, understanda, awuyiqali udlame komunye umuntu, the feminine principle of non-aggression. Kodwa njengoba ungazuqala ungezuqala into embi komunye umuntu, kodwa phinda uyi-understande the masculine principle of self-defense. Kuqonde lokho, kufake la engqondweni yakho, ngoba uma ungakuqondi lokho kusho ukuthi usayifanele nje umuntu nje ungazi lutho, futhi ocabanga ukuthi akanamandla, futhi ocabanga ukuthi u-powerless. Ayikho into enikeza uhulumeni ilungelo lokuthi a-apply i-violence ebantwini.
bese nawe uyahlala ungenzi lutho. Yikho mina ngirebela kuyo yonke udlame olu-apply uhulumeni ebantwini. Angicomply ngisho nokodwa, ngisho nokodwa ngisho nokodwa even one.